Ukuphakama kwami makubeke kuhle kwabayingcwele. Siyabonga bobaba ithuba enisipha lona lo oguqile umsa wakhe wakwaManqele emndeni wezuluthempela ibonga Nkosi. Sibonga ithuba abazali bethu abasipha lona. Siyazi bobaba leli thuba enisipha lona liwumusa wenu. Ngiyacela futhi nezinsizwe ezizoguqa emva kwami zazi ukuthi sifumene umusa wabazali bethu. Kodwa ngiyithandile eshiwo umshumayeli ekseni uthi leli thuba iyodwa into abasinikela yona. Basinikela ukuthi bezwe ukuthi mabehambe emhlabeni kusasa siyosala siyibambeni noma emzini la bayoshiya khona kosala ngesabatha kubasho. Uthi umshumayeli akazi noma babehambe emhlabeni lemizi lena bayakhile bathi bayakhela isho njalo inkosazana yathi khuluma ekseni bengilalela. Ithi mawakho umuzi kusuke ngokaba kwakho nawe umuzi wakhelwa indodana yakho isho njalo inkosazana. Manje uthi umshumayeli bafuna isiqiniseko bafowethu ukuthi mabehambe emhlabeni ngabe lo mNazaretha kuyosala kuqhubeke yini. Siyabonga abazali bethu, siyabonga mshumayeli, siyabonga ithuba sipha lona. Ngiyacela bafowethu leli thuba siliphathe kahle, sikhulume kahle phambi kwabazali bethu ukuze kusasa bengabeki icala. Futhi ngifisa ukusho ukuthi bafowethu njengoba bekhona abashumayeli phambi kwethu banelungelo lonke ukuthi mawusukhuluma ngesikho bekuvale. Sengathi nje singakhuluma kahle insizwa mayiguqa izisho ukuthi ngiyakwabani isukaphi ngoba kaNabashu bobaba asinayo umuntu kaNabashu ongenalo ithempeli. Insizwa nje kuthiwa insizwa yevangela iphethwe indawo asinayo kaNabashu. Sifuna wonke umuntu oguqayo asho ithempeli lakhe ukuze mabe kusolo baba usukhuluma ongeyiko bebone ukuthi la usuka khona kawufundisile. Akufanele bafowethu masithola ithuba elinjengaleli kuguqa umuntu esingamazi ukuthi ungwaphi usukaphi ngoba namhlanje ibandla liyathuka kukhulunywa ngalo ngisho einkundleni zokuxhumana ingoba kusuka umuntu ongaziwa omunye wahamba wayosala eThekwini wafika wafuna umsebenzi khona akaziwi ukuthi uphethe kusasa uzothuka obaba bethu abagcotshwa bethu la uzophuma funeke kuthi ufuneka ngaphi ngoba umuntu lo ongenandawo. Ngiyacela nje nginikiwe bafowethu imvume ukuthi ngicele phakathi kwethu kunosihlalo baba usihlalo uzo we-district okhona wakaNabashu njengoba ekhona nje la umlomo ka-national ophethwe ubaba umshumayeli umkhwanazi njengoba ekhona nje emakhono konakalayo senginethemba nami usewuphendula kangcono. Ngizocela ukuthi mangihlala nje phansi baba uGwabini abeke nje amagama abemafisha okululeka izingane emveni kwakhe uyosukuma ubaba uMdladla okhona phakathi kwethu owusihlalo walezoni naye abeke nje amafishane emveni kwakhe uyosukuma ukhona ubhuti okhona phakathi kwethu ubhuti uMakhoba osuke eThekwini naye uyobeka nje uyothi manje umntwana lo wakwamdladla lapha ethempelini evuselana nini. Amen. Ngiphakamisa nje bakhona abazoshumayela nama ngizokushumayela. Ngiphakamisa ukubonga ukuthi lolu suku seluze lafika. Ngiyabonga ekakhulukazi ngibonge kubafowethu abakhona phakathi kwalendlu. Ngizobonga uRegine, ngibonga uDistrict, ngibonge noMlalazi bese ngibonga namazone onke ayibonga Nkosi. Bese ngibonga lezoni yala ekhaya okubambisana okuhle kangaka lo msebenzi uzofika. Amen.
Ngithi bafowethu kukodwa isicelo sami enginaso ebatwaneni kukhona labashumayeli nabazali bethu. Ayikho into ebhlungu bazali bethu. Sihambe leingane kanje njengoba sihamba nazo inkonzo. Uthi uyezwe ingane ethize isihambe yawuhazisa ucungale kongowe. Ayikho into ebhlungu insizwa zakithi. Uzokuthiwa insizwe khona lapha esihamba nayo isimisa iduku. Ngidlulisa lokho bafowethu ukuthi akukho ubhlungu okunjalo ngoba kubhlungu kuthina ukuthi sihamba nani sinifundise imfundiso kaShembe uthi uyezwe ingane ethize isihazi isucu. Lapha eNazaretha intombi iyacela. Lapha eNazaretha insizwa iyacela. Ngiyafisa insizwa zakithi lapha enihamba khona umuntu angakufihli ubuNazaretha. Ayikho into ebhlungu njengokuthi umuntu udibane naye kuyisabatha umthola ukuthi uyinazaretha ngesabatha kodwa phakathi nezinsuku akalona inazaretha. Khona abantu la njengoba uzovala inkonzo nje bazohamba nabangani behambe bephatha ibhamu behambe bebamba inkunzi kodwa la ngesabatha sinabo futhi labo bantu sibanga nabo imbhobho. Ayikho into ebhlungu njengaleyo insizwa zakithi ukuthi la ngaphandle niyazazi ukuthi kakhulukazi ngibhekise kunina inhlayisuthi. La ngaphandle ninamagama enibizwa ngawo lapha esontweni sithi nizinhlanhla la ngaphandle ninamagama enibizwa ngawo ni. Azwe nina futhi nabangani benu. Kodwa ngesabatha ningamanazaretha. Ngiyafisa insizwa zakithi inkolo ayingene kumuntu ngaphakathi ibe kuye athi noma ehamba yena qobola azise ukuthi ulinazaretha. Noma ngabwenzana lapho uhamba khona kodwa inkolo ingasuki kuye. Noma ngabwenzana ubatshela abangani bakho ukuthi cha mina ngiyinazaretha. Uyathanda Nazaretha inkosi busisela umaso. Ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Siyabonga nganazaretha ingcwele. Umfana kaMakhoba uguqile uyithulela igama abamazi kangcono bathi ushizo uqinzi. Ethempeleni esiyavuka emkhumbana ibonga inkosi. Ngiyacela nami uNkulunkulu angiphizwe libe linye ngengoma yekhulu ivesi lesine. Soke bakhonza bahlaba ingcwele sithola umusa abantwana abahle woguqa phezulu kobaba uthi uyaza asingakukhohlwa lokho masiguqile zinsizwa zezulu. Ngithi insizwa zezulu ngoba kuyavama ukuthi okuningi uqhamuke ngapha kuthina njengeinsizwa zaleli bandla. Omunye umuntu uyathi mayiseguqile lapha njengoba kuyinkonzo nje eNabachu ebese babona bonke abantu belingana.
angabe sababikho uyise angabe sababikho unina bonke abantu bafane phambi kwakhe ngoba useguqile. Iyona nkinga esibhekana nayo lapha esontweni bobaba bami abahle. Ezinye insizwe ziyabhukwa. Lena ngiyohlale ngiyikhuluma noma kunini ngiyikhuluma insizwa ngoba ibi izosenza singakhuli. Ezinye ziyabhukwa. Uba ufika insizwa akithi ngofike nami lapha ethempelini lakithi bayangihlupha. Uthwala ikhanda uhambe uyophatha inkonzo yesagila ngoba wena uyaziwa ukuthi lapha ekhanda isitheza kusebenzi. Uyaziwa ukuthi mawusuguqile phezulu kwabantu abadala awumbona lingana nawe awumbona omdala kunawe konke kuyefana kuwe. Besitheza uphilile. Fika insizwa ushaya inkonzo lapha uyabona nje ufisa bakufaka amakhumanje amakhwayithini. Yabona nje kunensizwa lapha engangiphethe kahle angihlezi kahle usho ushumayile bulala ingane lelibandla. Iyafika lengane lapha ethempelini bayinikeza umbhobho nje bangiguqile. Ayisaboni lutho iyaphihlisa ikhuluma lezinto ayingaphezulu kwayo siphethe umbhobho phela ibiziwe. Uyaba iyakhula lensizwa ithi mayiqala uganwa ibuka intombi zakithi eNazaretha ayibukela ukuthi ufanele igani yovusa umzayise ibukela ukuthi mayika yaganwa fanele ithole imzenge fanele ibe nebala la izobeka khona manje ukuze igcotshwe. Ngelinye ilanga ufuna ukuba mfishane. Ngelinye ilanga bakunensizwa yayisebenza eplazini. Bayisebenza lensizwe eplazini yafika incane. Ayiholi lutho iyasebenza nje. Futhi yethembekile kulamasulumane. Yayisiyasebenza lensizwa iminyaka yazi yakhula ikhulela lapha eplazini. Ithi kangile ndaba noba ngangahola lutho kodwa inqobo uma ngiyithola indawo yokulala ngikuthola ngokuya ethunjini kuphelele kimi. Yayintandane lensizwa. Yasebenza iminyaka lapha eplazini. Uthe ngolinye usuku esayibiza lamasulumane. Sibanimani siyabona ukuthi ususebenza iminyaka kuleli plaza. Ithuku zakho sezisicebise kakhulu. Sekuyisikhathi manje soba sikuholele ngalomsebenzi wakho kade wenza lapha eplazini. Sasa zithi kulungile hamba siyokubiza ngelanga lokuthi sizokutshela ukuthi iholo lakho yini. Yayisiyajabula lensizwa. Yayisithi awu nami sengizoke ngihole. Nami ngizoke ngiganwe. Nami ngizoke ngibe nomuzi. Yayisiyajabula lensizwa. Yaqhubeka yasebenza ngokuthembeka kulamasulumane kwathi ngolinye usuku base bayibiza. Ngiyabugijima maNazaretha ingcwele. Kwathi ngolinye usuku base bayibiza kwathi wabuya uze lapha. Base bathi ke sibanibani. Today is the day. Today is the day. Namhlanje usuku lokuba siholele ngomsebenzi wakho lo ngako wenze kuleli plaza. Yayisiyajabula lensizwa. Base bathi lalela ke. Umgomo ohola kwakho base bathi uyalibuka liyabona leli plaza. Yayisiyabuka namaplaza belungu yawabuka amasulumane yawabuka. Base bathi ke umgomo ke weholo lakho yilo. Thina sohamba ngamahashi. Wena uzogijima phansi. Uzogijima phansi. Iplaza yoligijima lonke yonke leyo ndawo kuyoba ngeyakho amasimu neinkomo ezobe zilapho konke kuyoba ngokwakho.
namhla mina ngithelile engalishia oyizwe elakithi zogijima phansi base begibela namasulumane agibela emabhamashi nawo yayisajabula lensizwa yayisiyaqala yagijima iplaza yagijima lensizwa ihlobo zabo ezinhle enkosini yathi mayisigijimile ibanga yayisima ibheke emuva yayisibona inkabi inkomo ziqhelile lapha zidla yayiswabona amasimi yayibona nemizi lamaplazi yayisithi hawu sengindoda yasithi hawu sengindoda ngizoba umnumzane ngizaba usenge yayisiphenduka ibheka phambili lapho iyakhona yaphinde yayibona ezinhle inkomo yayisithi awuthi ke ngigijime kancane yayisiphinde ifaka amandla lensizwa yagijima libalala ilanga idle lutho ayiphuze lutho yathi mayisigijimile yayisima yayisiphenduka ayibuka yayisithi ha sangenezele kuhle kakhulu yayisithi awusangenezele kuhle into zami zonke lezi yayisiphenduka ibuka la yakhona yayisithi ake ngithi ukuphinde nginezele kancane yayisiyagijima lensizwa ayiphuze lutho ayidle lutho yagijima lensizwa ilanga libalele awanandaba amasulumane ayixoxela isingisi wanamsebenzi ayihambele ngamahashi yayisiphinde yagijima lensizwa yagijima yathi mayisigijimile yayisiphinde yama yayisiyabuka emumva yayisithi ya sebenzileke manje kuhle kakhulu yathi mayisibukile yayisiphinde ibuka lapho yakhona yayisithi ake ngenezele kancane inhliziyo injani inde yayisiphinde igijima lensizwa basho ukuthi sekuphela namanzi emzimbeni yagijima bathi bayibona lamasulumane ayibona lensizwa yadiyazela bathi bayiboniwa yabathi bayigibehla emahashini lamasulumane ayibamba lensizwa athi ayithinta it's gone thatha umthamo ngaphezulu komandla akhe thatha umthamo angeke akwazi ukugwinya bathi bamthinta sibanibani asekho uyabona lento siyifunayo insizwa ezenza sikhohlwe nokuthi konje sasizofunani lapha ekhaya izona eziyosenza ngelinye ilanga kusheshe kuculwe kuthiwa ngingumhambi emhlabeni
lapha uhlala nje lapha emakhaya nasemalokishini kuyenzeka uthi uyayihambela elokishini mfethu khona uthi mfethu hamba kanjani uthi grand uthumela emsebenzini mfethu awuzame phela kwesibani lapha kwesakho awufethu uhlanganisa phela isibani lapha kwesakho bese umtshela umuntu ukuthi hawu imisebenzi yona kuyenzeka ivele ikhala kodwa mfethu imali kayikho lapha engisebenza khona nami nje ngenzela ukuthi ngingabe sengiba umahlalela hawu mfethu ukhuleka mfethu hawu nami ngifuna ukuvuka njengawe ngingabe umahlalela kusho umuntu ufuna umsebenzi umthatha umuntu umkhulumana nomlungu umfaka emsebenzini athi angafika emsebenzini insukwane ezimbali sehlangene sobantu ebafuna nabona ukuthi lebane sihola yikho asiteleke wayifike azi ukuthi imali asiteleke sekhohla ukuthi wayizokwenzani ayayikho bafuna lebane asiteleke bahlanganiswa umuntu ofikayo kodwa wafikazi ukuthi ithwala imali kayikho unjalo nomuntu bayifika lapha esontweni ufika lapha esontweni azofuna ushembe namhlanje sakhohliwe ukuthi wafika azofuna ushembe namhlanje safuna umuntu namhlanje safuna intombi zonke zalapha ephambili safisa ngokuthi ngazonke ngaba ngezakhe sakhohliwe ukuthi wayizene Nazareth ayingcwele ngiyaxolisa sihlalo ngiyaxolisa ukwelula Nkosi busise ngizwile amen Inkosi yasebuhleni ngithe ngiyahamba ezweni lasemkhumbane ngiqhamuka ngaseChesterville ngigudla umkhumbane ngafica insizwa egqoke ezokuba yipetrol attendant sase siyaxoxa nalensizwa yayisithi angazi kwenziwa yini bhuti ayilona iNazaretha lensizwa kodwa la isontweni lenu bhuti sekunabantu abaningi ngathi baphuza utshwala kodwa manje bhuti into enginakayo ngabantu abasonto esontweni mabephuza utshwala bathi abanye bengakadakwa yena usedakiyiwe badakwa iglasi kuba
yini umuntu osonde mayekwaphustola avele dewe iglasi nje ngiyamphendula ngithi lalela lapha mfowethu ubuNazaretha akufani namanye amasonto ubuNazaretha yona nkolo kuphela uthi masuyithathile uyikhoyise